ngibingelele abashumayeli, ngibingelele nabakhokheli, ngibingelele nebandla lonkana loNyazi lweZulu. Ngibingelele nomndeni wami enguthandayo, ngibingelele nomakhelwane bami engibathandayo. Ngibingelela bonke egameni lenkosi yethu uShembe uNyazi lweZulu. Ngizocela ubaba uMngadi angisize ngevesi elilodwa 153. Banqele engifisa ukudlulisa ukubonga isikhathi senu sonke nadela imisebenzi leli isikhathi lesuku namhlanje kunezinto eziningi ezenzakalayo. Nakini obunithintayo ihlobeni zenu kodwa ke naqoka ukuthi nibe kanye nathi la. Mina mengibuka nina ngibona ukufika koNyazi lweZulu. Theme kufika la umthanda zokuvuka la ngene inkonzo lavuka ngezwe ngikohle inyembezi ngawukuza umoya kaShembe ukuthi ukhona. Akukho kunye futhi ukhona uShembe kanye nathi. Ngifisela ke ngathi uNkulunkulu kaShembe ngaba nana nibusise nje kudela konke nibe khona phakathi kwalomuzi. Ukuzofeza lo msebenzi omkhulu namhlanje. Lo msebenzi ozokwenziwa namhlanje umsebenzi lona bangcwele oqale ngonyaka ka2019 lo msebenzi ozokwenzeka namhlanje. Mina ngisole Nazareth ngangedloli Nazareth ngisho kanjalo. Ngangakaze ngicabange ifunda beNazareth. La ekhaya amasheshe phinde futhi bekhona neyinkolo ye-Seventh Day Adventist. Akaze ngicabanga kaShembe. Ngangenandaba futhi nakho kulanda ngangadoda abahamba ngenyaba bafaka amabheshu. Ngizothiwa kunentaba ebangwayo kanjalo. Kodwa yenzeka indaba noma ngasekukhumbula usuku ngilele 2018 ebusuku ngilele kwafika lo muntu wafika kumina. Efake ingoma efake nebheshu evunulile. Hamba nabantu abaningi abagqoke ingubo ezimhlophe. Weza kimi ngiseceleni ngathi ngihlezi emotweni enye kwi-canop ngemuva imoto eyiveni. Wathi angivula iwindi wangikhomba ngobhoko. Kwase aba nokukhulumayo kimi. Waqeda ukukhuluma lokho wase yahamba. Hamba nalabo abantu bonke bamlandela kwakhupha indawo ezintaba bayaphezulu. Wase yabuya emebuya futhi uqonda kimi. Wayesethi kimi ke angehle ngikhonta ufuna ngikhombisa yona. Amen. Uqala kwami ukwazi amanzi ala ekhaya ngwaze ngoShembe. La ubaselina wakhona. Engikhombisa izinto zakhona. Bona manje angazi ukuthi ngizothi ubani ofikile kimi. Uma ngivuka ekseni lesibona leso sengididi. Bese ngicina ethi unyaya uye kobani abaManazareth ukuthi bazokwazi ukukusiza. Bese bengibuza abana bese ngifuna ukuthi ungamkhomba into othi ufikile kuwena. Ngithi mina ngamkhomba. Bebemkhomba bebisa ifoto yakhona namakhosi onke omahlanu. Ngithi hayi nango befikile. Athi uNyazi lweZulu ke lona. Ngithi olunjani ke uNyazi lweZulu siyachaza ukuthi hayi yena Nkosi sikhona lesihlalweni. Kanje. Uqala kwami ukumazi uShembe ngimaze kanjalo. Efika into eziningi ezokwenzeka empilweni lokefika. Kodwa nami ngashoda ke ngendlela ukuthi kanjani. Kodwa ke enye indlela ingaba idry kanti wenza amasibomo uNkulunkulu uzumprove ukuthi uNkulunkulu. Ayikhulume ngakho kwenzeka kakhulu. Ngoba lezinto zangahamba ngendlela kahle, walimala imoto kwanje into izehlalelo eziningi ezibhithi eduzana. Abomhlaba ke labesibathembile bahluleka. Sazanye ukuthi hayi nangu sibani uzokusiza. Akaze kwenzeke. Amen. Kuze kwa 2023 ngesikhumbuzo senkosi ibhombela lapha eGibsile ngahamba ngathi cha kumina akekho umuntu ongilethelela ibandla. Akekho umuntu owangishumayezayo ngaphenduka ngathi cha impela ngenkolo ethile kwafika kimphathi kodwa kwafika lo moya uShembe noma lokho efika kumina ufaka lo moya wakhe ukuthi ungene kimi. Amen. Ngaya ke eGibsile kwaba nzima usuku lokuqala phakathi neviki nami angazi akunalwazi ngathi bekufika ukuyibona inkosi kanti kunemigudu yakhona. Amen.
ngabuya ngaphinda ngesabatha sasuka sayosiba kodwa into ebiyenzeke bengiba lenhlahla ukuthi bengifika ngibike phambi kwayo inkosi yamakhosi uYesu. Amen. Konke-ke kwabe sekuba nokukhanya-ke nokwakungikhathaza kwaba nokukhanya. Kodwa-ke manje angazi umuntu emekwenza into enhle ukuthi ubonga ngani. Angikholwa ukuthi imali iyakwazi ukubonga noma ngakubonga manje ngemali kodwa ngale bese ngikhuluma okunye futhi okuphambene. Ngabona ukuthi uShembe indlela sengisize ngayo kulesi sikhathi esincane esesingaphansi kwezinyanga eziyisithupha usekwenzile wayiphendula zonke izinto kade sixakile. Ngahamba ngithi ngiyalungisa kwabhidlika kakhulu kanti uzobhidlika kakhulu kanti befuna ukuyiveza nje bayifile mina iveza ukuthi ukanjani so ngiyakwazi amandla kaShembe. Ngayikhetha inkosi akekho umuntu wangikhethisa inkosi. Ngayikhetha NLC-we ePort Harcourt ngawo December ka-2023. Amen. Ngikhetha phambi kwalo uNyazi lwezulu phambi kwalo ngibhuqe kulona ngayikhetha kulo ngaphuma lapho ngoJanuary ngashona emanzini kwathi ngibuya entabeni eKhenani ngabuya ngabhabhadiswa ngifaka ingubo emhlophe. Sabonana nabantu babungada sihlangana naye mangala esibonana ebuhleni. Yilo moya ngakulelizwe arcade iyasho isitabelede sisho manje ukuthi ngempela enomemo. Yiloko ngifisa ukubeka ngidlale kahle ukuthi ngize ngifika kanjani lapha engikhona namhlanje. Ukuthi angihambanga mhlambe kwaba kanjani noma khona umuntu esihlangene sakhohlisana naye kukanjani uShembe owafika kimi nohlezi efika kimi ngezinto ezithile ngingazike noma thintwana ukuthi kuyenzeka kube nento ethile into idalo zakini futhi ilungiso uShembe kodwa ifuna lowo muntu ozohamba yokwenza lowo msebenzi. Uma kunjalo ke ngami ngiyacela ukuthi akangenza uShembe ngibe yithuluze kahle lokulekelela abantu abadala idalo zethu zibe sekukhanyeni. Noma nabo baphila njengathi nathi siyaphila siba namaphutha akekho umuntu ongenaphutha nabo abanamaphutha babopheke khona manje ngokwenza kwethu kanje nokungena kwenu batho elikhaya kanjena khona okuthile okuqashukayo. Kuleli bandla mina ngiyayigxeke kakhulu ukuhamba kuleli bandla bese uthi ujahikho ufuna isikhundla ufuna ukugcotshwa ufuna ini cha bobo akusizi lokho uyayibopha kanjani. Mina mengisuke ngigijima la ekhaya ngigijima yonke indawo lasuke lenkosi khona ngisuke ngiyilanda isibusiso esizongena la ekhaya. La ekhaya sinento eziningabi esifisa uShembe asenzele zona. La ekhaya kunezifo eziba khona kuyagula abantu abadala kuyagula nabancane kuyagula kuba nemkhuhlanyana sifuna uShembe aqede lokho aqede usizo uShembe likhule leli khaya lo seme. Yilokho nje phela esikufisayo mengisuke ngihamba uzaphathe mama kodwa kubanda kangaka kunjani uyahamba uzolalaphi emotweni ngithi nami ngifikile ukuthi ulala kuphi kanjani uma ufikile. Lokho lawo makhaza lokho kuyidela uphuma lapho khonto esibuya nasuke ngilanda isibusiso ngibuya ngikhuluma esangweni sengibuyile bomkhulu nasi isibusiso sini manje siyangena yilese ngisuke ngisilandile kuShembe. Ngiyabonga kakhulu ke mndenini wami ukuthi cha iqalile lenkolo ngilandelile bangesekile ngayo yonke indlela. Akukho lapho khona ke yaxekwa khona kwaba kanjani kodwa futhi bayabona hayi manje bayabona bona ngoba ngicabanga ukuthi okuningi ukukhula okuningi ngikwazile ukuthola eNazaretha. uShembe uNyazi lwezulu lo uNkulunkulu kodwa liphinde libe ubaba. Amen. Lisifundisa indlela yokuphila nendlela yokuphila nabantu ukuphilelana. Ikhona ukusifundisa khona ukuthi uyiwenza kanjani njengoba siphila emhlabeni kanje kuningi akuzwanwa emhlabeni kuyaxoxwana kanjani kodwa ngoba siphila kulo mhlaba siphila kanjani ke mikanjalo. Uyasifundisa usuku nosuku uyasakha sikhule nami ngikuleso sikole ngiyafunda usuku nosuku ukuthi ke ngikhule. Okwesigaba esinye sangokuthi sesenzeka la angikholwa ukuthi asiyokwenzeka kube ngangazange ngize ngimazi uShembe. Amen. Futhi nginokhona kuningi okusazokwenzeka hayi kodwa kumina kuphela emndenini wonke. Bese ngihamba lapha yana mina ngifana nekhanda esuke netruck esuke lidonsa izingqolo eziningi. Ngisuke ngiphethe zonke izinsizi zekhaya ngiyoyithula kuShembe bese uShembe ezozenza zibe khona. Amen. Ilokho banqele sithi asiyasibonge bakithi bengila ngidlalele nje lokho ukuthi ke kuhambe kanjani indaba. Sengithokoza kakhulu namhlanje mase kubikeke ngalendlela phakathi kwalo muzi wosema ukuthi nabo bayezwa. Amen. Siyabonga kakhulu ke bangcwele inkosi ibusise nekuzwile. Amen. Ngalembuzi lapha kwaseme simukela ingelosi
kaShembe enifika nayo phakathi kwaleli khaya.